too. You're now listening to Katano. You're now listening to Katano. Uma coisa de tag. Muito namorado. Yes. Babo. Njani? Nami ngiyaphila. Konke ngifundela yona. Uthi uzongitshela usiyazana. Hayibo uba utshela ukuthi ngisemina ngathi ngiyakuthanda. Yaze kutshela ukuthi ngiyakuthanda. Ngicela umlaleli ukuthi mina ngiyakuthanda. Hawu lo mjisi yenzani eThekwini? Yenzani eThekwini? Yenzani eThekwini? Abondaba sebetheni bengithanda ngibheke ngaphakathi wena ubheke ephaketheni ngalongenza isimama ukuthi uyangithanda enhlizweni yakho wathi uyangikhipha uyangifaka ngisele namanxeba angapholi ntombi sokhala ngisulebani lenyembezi ntombi sengisaba nokuthemba ntombi ngisaba nokungena amathandweni angikhona ntombi wathi uyangithanda ntombi asoze sahlukana